Ukuphuma kwelanga. Ukuphuma kwelanga kwavela kanye nentsikelelo. Le intsikelelo kwakudala ilindelwe. Sengathi ndimbhekile umsuthu ejonga umachizana ngoncumo. Enamaphupha sebesikelele ngegqiyazana. Emana kumjonga ngaphakathi ethandaza. Enemibono selifundile inzwakazi. Kanti ngolusuku amaphupho ofezeka. Ndiyazi bakhona abebebhetshile besithi umsuthu uyofezeka. Abo ke ngabo bebenomnqweno wokunikeza igama umntwana ufezeka. Ngabo ngolusuku abaqala ukubhideka. Kaloku umvulana wayesikelelwa ngenzwakazi. Ndiyazi akuzange kube lula. Yayikhona imingenelela. Kodwa ukubona bakhetha ukumgcina. Kanti uzoba intsikelelo. Ndithetha impendulo yemithandazo yabo. Babethatha bebeka bemphandela. Benamaphupho ngaye sephangela. Mamvulana, esi sisikhumbuzo sokuzalwa kwakho. Ze wonwabe nakolu suku. Ukhule inkosi benawe.